Siyakhuleka-ke nganzakwethu. Hawu, sesifikile sesingaphakathi. Umkhulu Gwabini usefikile. This is Ndalo Media. I am dishing out yet another exciting episode namhlanje. Ngiyabonga kakhulu nganzakwethu ukubona bonke asebelayikhile basubscribe kuma-video esiwakhiphayo. Ngibonge kunalaba esi-interact-a nabo constructively via our comment section. Ngiyabonga kakhulu nganzakwethu, i-contribution yenu izandla zindlula ikhanda. Yebo-ke ngicela-ke nenze sure ukuthi niyashare ama-video, niya-like, niya-subscribe, nihithe naleyo notification bell ukuze njalo uma ngabe ngikhiphe ividiyo entsha u-YouTube ezokwazi ukuthi ani-notify. Ngiyabonga kakhulu iy'ngane zakwethu. Amanye amavidiyo-ke engizowenza la kuzobe what's the word I'm looking for? A sequel to ividiyo esengisuke ngayenza, esengike ngayenza before, sengiqhubekela phambili noma u-part 2 wento esengike ngayikhuluma. Into-ke eyenza ukuthi senze kanje iy'ngane zakwethu ingoba i-comment section ibuye ingicele ukuthi nginabe mhlampe la kukhona ama-ideas nama-concepts noma hlampe iy'nkulumo ezibuye zibe abstract kakhulu, and then abantu-ke bazongicela ukuthi ngithi breakdown those concepts ukuze bakwazi ukuthi ba-understand-e kahle akithi. Amanye-ke amanye amalokhunjana akukona ukuthi kukhona ama-concept a-abstract kakhulu noma i-idea abstract kakhulu, kepha kuba isimo sokuthini na, uyabona thina njengabantu bakamoya kunezinto esambulelwa zona esithi uma ngabe siyi-introduce-a ebantwini, uthole ukuthi abantu abakabi ready ukuthi bazi-accept-e. So I made a video, I think that video was published 2 weeks ago, whereby kade ngikhuluma ngento sengibona manje ukuthi it's a very thorny subject le engikhuluma ngayo, yokuthi ayikho into ekuthiwa iphara, alikho into ekuthiwa iphara. Kuphela into ekhona, kunedlozi elinamandla ngendlela eyisimanga elingamele iphara, lingena kwiphara leli dlozi ngesimo sokuthi kuney'nkinga zakhona ekhaya emndenini ey'nkulu ey'julile, ebese leli dlozi njengoba lingene kwiphara lilithathe iphara liphume idlozi kulokhu ukungcola kwale khaya, kulobu buthakathi bale khaya. Ubuthakathi kungaba ubuthakathi basekhaya, amalunga omndeni ayakwazi ukujikelana izinto baphehlelana amanzi amnyama, okukanye kuwubuthakathi obuphuma kuphi? Okuphuma ngaphandle kwegceke, kepha kusuke kukhona idlozi elikhulu elicashe kulelo phara lasemndenini. Ngaze ngathi mina kuleyo video, iphara ungalibuka wena, ubuke ingane encane yephara ukuthi eyi kwaze kwabhayiza lokhu, kwaze kwawukuthi lokhu, cha. Iphara lidala kunawe ngoba limbethwe isalukwazi noma ikhehla elidala lasemndenini. I still maintain my position ukuthi ayikho into ekuthiwa iphara, kuphela kukhona idlozi elisadinga ukuthi lihlelelwe kahle izinto ukuze libuye lingene ekhaya. That is how we come to have iphara. Umuntu onjani? Ozi-detach-ayo from ifamily, umuntu ongathandi ukuthi ahlale abungaze, umuntu ongaqoqekile, umuntu ongahlalisekile. Uyabona lama-characteristics ephara, ama-characteristics esimo somsamo wakini. Ngicela ukuyiphinda le wonke lama-characteristics esiwanikeza amaphara uma sicasukile noma singacasukile nje sichaza umuntu oyiphara, ilama-characteristics afana exactly nesimo-ke manje somsamo wakulelo khaya elithize. Okay, ngane zakwethu, ngicela ni-like and subscribe, ni-like and subscribe, ni-share lama video, ebese kuthi le information engininikeza yona
ning-engage kuyona makukhona le ningezwa khona kwi-comment section. So i-comment section is actually our playground. It's where you and I get to interact ukuze si-understand-ane kangcono izinto esiyikhulumayo so ngokubambisana. Yabona-ke manje ake sibheke isimo ukuthi umuzi onephara. Yabona manje angifuni ukunimbulela izinto ey'julile ngoba ngiyazi la ku-YouTube kukhona ley'nyanga lezi ezindala ezimkantshubomvu ey'sebenza ngolakudala ezibuye zingizongikhuluma lezi zinto ebese umuntu ayazithatha ayozenza aziriphekeje azibheke ngenye indlela kwenye indawo. Kodwa-ke singathini phela impilo injalo. Kodwa into engicela ukuthi niyi-understand ukuthi mina lokhu engikukhulumayo la akuyona into engiyihlalele esikoleni ngayifunda phansi ephepheni. Izinto engambulelwe zona ngokwesigaba engikusona sakamoya. Ngicela ukuphinda lokho, izinto engiyikhuluma la izinto engambulelwe zona ngokwesigaba engikusona sakamoya. Ngike ngakhuluma-ke ngihlale ngisho uma ngikuveza kuma-video ami ukuthi mina ngibe umuntu ophakama iy'nto zakhe eziphakama ngamaphupho. Ngithwase ngamaphupho, ngaqeda, ngaphothula ngamaphupho, ngadla iy'nkambi ey'hlukahlukene ngamaphupho. Nginezambatho mina, nginamajazi athize engiwaziyo mina eke kufika emaphupheni ngigqokiswe wona. Kusuke kungashiwo kumina ukuthi angihambe ngiyowathenga, kepha ngisuke ngikhonjiswa ukuthi sengi-graduate-ile from le level nga-graduate-a to le level. So ngiyazazi mina, even ubuhlalo mina ngiyabazi ubuhlalo engibugqokile kodwa abukho engibugqokile obubonayo wena ngamehlo enyama. Kepha mina ngokukamoya mangilele ebusuku njalo mangiphupha ngiyazazi ngihlale ngiyiphupha ngigqoke ubuhlalo obunjani, ngihlale ngiphupha ngigqoke amajazi anjani, nginamabhayi anjani. Konke lokho kwaziwa yimina. Angithi ngike ngakhuluma kwenye ividiyo ngithi mina enene as ama-self-initiate idlozi liyohlala njalo lifisa ukuthi licashe. Imisebenzi yedlozi nethonga imisebenzi ejulile ecashile. Ukuze li-avoid ukuthi lithwetshulwe, lingcoliseke, kumele lisebenze ngey'ndlela libe nama-tricks eliwasebenzisayo ukuze lingaqageleki, linga-predict-eki ebese liyakwazi ukuthi lisebenze. So njengamanje sikwisigaba sama-self-initiate abantu elizithwasisela bona idlozi. So I'm one of those people who are self-initiate. So le ndaba-ke yamaphara ijule kakhulu kumina. Yambulelwa kumina eminyakeni eminingi kabi eyedlule before amaphara siwabone kanje emgaqweni. Izinto mina engase ngizazi sekuzofika isigaba esikanje kodwa idlozi lizosebenza ngamaphara kanje. So ake sithathe manje umuzi onephara. Njengoba ningilalele nje emakhaya ngiyazi ukuthi ngokuhlukahlukana kwenu seke na-experience indaba yokuhlushwa noma ukuhlala nomuntu esingambiza njengephara. By the way, mina akekho umuntu engimbiza ngephara kodwa ukuze nisheshe sizwane ningizwe ngizolisebenzisa leli gama elithi iphara. So awukubheke lesi simo-ke somuzi onephara. One, umuzi onephara nithi nisahleli ekhaya nizwe ngabantu bengena ngendluzula. Bangena ngendluzula sebezobika ukuthini, sebentshontshelwe iphara lalekhaya, sebegqekezelwe iphara lalekhaya. Iphara lalekhaya selivimbe iy'ngane zabo ekade bey'thume kupha esitolo lapha layiphuca imali. Iphara lalekhaya selidayise izinto ey'thize ey'balulekile zalekhaya. Kwenzakalani kulowo mndeni ngesikhathi kungena abantu ngendluzula? Labo bantu uma bengena ngendluzula bangena babe nokudelela ekhaya. Ningizwe kahle, baba nokudelela ekhaya. Yabona uma ngabe unephara, ngisho kini ningafunda kanjani. Kodwa mase kufika umuntu othi untshontshelwe, lowo muntu ufika anidelele nonke kulowo muzi. Ngisho ngakuthiwa kunephoyisa, kunesosha la ekhaya. Kodwa uma ngabe ninephara la ekhaya, kufika isicashalalana sangaphandle sifike singasadli iy'nkabi zami sesidinwe kakhulu. Afika anidelele nonke lapho, nizizwe ningeyilutho. Nonke nomndeni nizizwe ningeyilutho, nibukeleke phansi, nithuke, nizizwe nidelelekile.
nizizwe nje ningeyilutho. Niyayinothisa le mizwa engiyibalayo. Ukudeleleka, ukungaziwa nanokuthi niyini, ukubukeleka phansi. Njalo abantu abazoripotha ubugebengu obenziwe yiphara emndenini bafika nje beyilolu hlobo engilichazayo oluzonenza lufile ngale ndlela eniyichaza ngayo. Asizame-ke manje-ke, thatha lo ma-characteristics, lezi zinto engiyibalile-ke, lezi zinto engiyibalile angithi siphenduleke manje lezi zinto. Angithi ngiyakuphi mina ekuthenini ayikho into ekuthiwa iphara, kepha kukhona idlozi elidinga ukugcinelwa izinto ey'thize. Uma kukhona iphara kini, ubulona bu-reflector isimo somsamo wasekhaya. Khumbula-ke manje izinto kade ngiy'bala ukuthi uma ngabe abantu bezoripotha emzini onephara, bafika badelele, babukele phansi, bacekele phansi, bathuke, baqanganise, baqalekise, bashwabule. Izinto ezenziwa abantu uma bezoripotha ukuthi iphara lale khaya lenzeni ngaphandle. Wonke la ma-characteristics kulowo muzi, amadlozi akulowo muzi, nina ngokunganaki izinto zenu niwenza lowo madlozi abe njani? Abukeleke phansi, adeleleke. Angiphinde le nto. Kulowo muzi njengoba nifila nibukeleka phansi, nidelelekile, nikhohlwekile, ningaziwa nokuthi niyini. Uma ngabe kuzoriphothwa imikhuba eyenziwa yiphara ngaphandle, ile ndlela nina enidelela ngayo, nibukele phansi ngayo, niyekelele ngayo ukugcina imfanelo zabantu abadala bakulelo khaya. Ngithe angiyenze le video ngoba ngibonile ukuthi le esengiyenzile ngaphambilini ziyangena zingeni kwabanye benu, khona ababambayo, khona abangabambi. So uma ngabe isimo sinjalo, ningalizwa idlozi, ningalinakekeli idlozi, lizosikhombisa ngokwemizwa nangokwe-treatment exactly lezinto enizwisa lona idlozi, enizizwisa ini? Idlozi. So this is why kuzoba khona iphara-ke lapho kulowo muzi, ngoba iphara, konke okwenziwa yiphara kuzohlala kunina ngqo, ngoba iyona ndlela idlozi elikwazi ukuthi lisheshe linivule ngayo amehlo ukuthi naze nanganginaka bo, naze nanginyekelela bo, okanye naze nangasinaka, naze nasiyekelela bo. Uyayizwa leyo nto? Uyabona umuzi, ukubuze noma imuphi ulokhunjana, umzali nje ozoba nengane evesane iphume ibe yiphara. Kuney'khathi la akahluleke khona ukudla lowo mzali, ahluleke ukudla, ahluleke ukuphuza itiye, ijeme nje ingqondo yakhe akudwaze nje, abe into nje. Kumuntu engiyibalile yini? Ahluleke ukudla, ahluleke ngisho ukuphuza itiye ngoba ingane yakhe akayazi kuphi, ulindele ukuzwa noma yini ngayo. Uyabona loko kudla asuke ekudubile umzali, not ukuthi usuke ekudubile, asuke engenaso ngisho i-appetite yakho. Yilokhu kuncisha itiye, amadlozi or abantu abadala, yilokhu kuncisha ukhamba, ukwenzela nje abantu abadala ukhamba, yilokhu kuncisha abantu abadala iy'thebe zabo. Yingakho sizolokhu liy'khombisa kanjalo-ke idlozi kuwena. Konke lokhu okwenza kufilwe yidlozi, lona lifike lingene kwiphara, ebese lenza umndeni wenu nonke ufile exactly lento eniyifilisa lona idlozi okanye abantu abadala. So that is actually the crux of my argument. Uma ngabe ngithi kunina, there is no such thing as iphara. Asifundeni izinto okuy'tadisha, silalele abantu asebembuleliwe ngokukamoya, ebese sithatha ama-advice kubona. Now sengiqedile-ke ngephara, seniyalibona manje ukuthi ayikho into ekuthiwa iphara.
Phela uma unephara usuke ubusisiwe kulowo muzi ngoba ninedlozi enikwazi ukukhuluma nalo ngqo, niphila nalo ngqo. Ngike ngaveza kwamanye amavidiyo ukuthi yazi nike nenze kahle nizenzele nje isithebe nokhambo oluncane lamakhehle. Livesane iphara liqhamuke kade lidukile isikhathi eside sekuphele u-3 months lingaziwa. Kodwa mhlazane uthe wena uthi ungeke ngigaye kule weekend, livesane liqhamuke iphara. Lifike lihlale kuleyo weekend, makuhamba isikhathi liphinde futhi liduke. Kade ningayihluphanga ngokulifuna niyolifuna ethaweni nize nilibize, liyifikele lona. So uyakubona ukujula kokusebenza kwabantu abadala nokusebenza kwedlozi. Yeah, so sengiza lana-ke manje. Abaningi baphinde babuza futhi ukuthi hayi mkhulu Gwabini ngeke. Wena unolwazi olubheke eceleni olujulile siyaluzwa impela, kodwa manje lujulile kusafanele usenze sithi come into terms nale ndlela obuka ngayo owambulelwe ngayo izinto ngoba it's all new to us. Indlela onolwazi ngayo. So mina kuney'khathi la ekuye kwafika khona abazali abathize. Uma befika labo bazali, bafika athi umuntu, eyi mkhulu Gwabini, nginengane nje, ayi ayihluphi sekwaphela iminyaka, ayihlala ekhaya, iyangcola, kungena amacala, iyaboshwa, iyangena iyaphuma ibhizi ekhaya, ayihlalisile kahle, sixabana sodwa, sidungeke sodwa siwumndeni. Mina angikwazi ukuthandazela iphara ngithi alibuyele ekhaya. Anginayo ngisho impande engingakwazi ukuthi ngithathe ngayo iphara ngiliyise kubo ligeze lihlale ekhaya. Anginawo amandla anjalo nganzakwethu and angifuni ukukhulumela abanye abalaphi bendabuko. Amandla wethu awalingani. Hlampe ukhona umlaphi wendabuko onamandla okwaziyo ukuthi abuyise iphara emgaqweni. Kodwa mina ngokwambulela kwami nangamandla ami okusebenza, asikho isidingo sokuthi ufune umuthi, impande yokuthi kubuye iphara lize ekhaya. Kunesizathu esijulile lezi engiqeda kuzibala. So mina instead kuke kufike abantu la abaney'nkinga ey'julile. Mina ngike ngicela ukuthi awungitholele isikhathi unginxenxele lo bhuti wakho noma lo sisi wakho ombiza wena ngephara eze la ngixoxe naye. Mina ngizobe sengiyi-diagnose yonke inkinga yasemsamo wakulelo khaya ngephara nje kuphela. And uma ngabe sengilungisa izinto ngale ndlela yephara, iphara lozibuyela lona, lizigezele lona, libuye liy'hlalele ekhaya. Ngobani? Kobe sekulungile lokho bekufanele vele kulunge, lokhu ekade kwasakukhaleleka. So mina ngisebenza kanjalo nganzakwethu. Kusuke kungekho laba abanixoxelile ukuthi beza kumina amaphara abuye emgaqweni azohlala kubo, cha. Angibanga nawo umuthi obhekene ngqo nephara. Kepha ngasebenzisa iphara ukulungisa iy'nkinga zomsamo wakuloyo muzi. Ngisebenza kanjalo-ke nganzakwethu. Ngiyabonga kakhulu-ke. This is Mkhulu Gwabini. Thank you very much for watching. Let's meet each other again on our next episode. Thank you very much, South Africa.